Kuthi bathi Amasande nawo. Owafuna Ayike mbulane lento manje. Ngayijabulela le. Amaqanda lahlala la yini. Ayeke usakho. Need the school fees. My sis, why all? Wenzani lo yini entayenza yini? Hello, I am so super excited to be excited about the new episode we got up today, and that's exactly all about Twitch channel. For those that know me, I am Lady Blue, and for those already know me, thanks always tuning in. Without forgetting, waiting, but Babahulu, little follow, little subscribe, every little share the videos on. But Babahulu, today can always keep my brother Mona. I can't kill this was last time we la lanyana. I was like Lady Blue, ki suspect ka re motho wa ntshitela. So Mona ke tlilo yena hantante ke tlo utlwa ho etsahala eng lo re lebaka la hae keng. E re ke mo join Mona hore ke ska ka nako ke utlwa ho etsahala eng. Yes baby. My brother lega? Hi, my sister. Oh yeah, thank you. Jale bua ko isiki o khone go lo go mona go thole. So my brother ke go potse Ko isiki? Good. Askis batho ba o le ke step ile hanyane. Ke step ile hanyane ban ke nana situation ya my brother ka mona le case ne qeta o kena. Hey, yeah, no scam play man. Ke sebetsa ka ntho tse ngata my brother. Jole sometimes wa bona le no ke receive khona. Ke mathata. Yeah. Ke mathata motho mo. Jwale re ketse so ko bontsho re shem re Lady Blue re sebetsa ka ntho tse ngata mara my brother bona he ke rata hore ke fe motho batho ba baholo ga ka itshwarele phone hore le ska nna ke e create motho molo o bonang Ya ke bona sister sister o fila jwang ka ke le fela obvious bona ke batla di viewers di utlwa ntho e bona well ke mona my sister one joy line there filo yena ona tjene ke chile ka re one chitela because di condom tsa ka di a shorta sister la o shorta di condom tsa da shorta ne di le 9 o setse 2 ona tje di tadile ning di condom tsa o shorta di qadile wona mo last week mo so ka re abuti o wa mo bona wa mo tseba yena abuti o tlo go bontshe mo ba matswang go go mo ke cousin ya ka mo sena sister ke cousin ya ka go modula go mo next door di cousins re di cousins sister re fihlile mo kaofela re batla di go cousin ao yena ke nga batla o ja abuti mo girlfriend la sister nna ke security ka isebeletsa wa bona ke ispanela ke mtho o sebetsang bosiyo and jwanong ke khutla se ke khathetse wena sister wa bona jwanong ke amakana o ra man monganyana o nka gona ntwa yetsa so di condoms ao so se two ho 9 kaofela so tshong abuti wa mo boboza girlfriend ao ha mpapadisa o tshong jwalo sister lona change ke nana or maybe o ka etsala gore ke bathole ona tje wa itse ke my brother go re mona ene good o tla re mpontsha mfana okay sharp my brother ke koparia because of what you kuchu already ba mo wena already because of ke na ke la machita babone cheri keberesh umkadu muntu akangajuli ala wasonyela la umkadu muntu akangajuli ala wasonyela la fanayit umuntu akuskeberesh la machita babone cheri keberesh Aibo, yini,
Hi friends, my name is Lady Blue and today I'll show you how trading with Pocket Broker can not be only profitable but also really fun. We'll talk about registration, cryptocurrencies, referral bonuses, and how you can diversify your trading experiences. Let's start with registration. It's super easy and it takes just a few minutes. Enter your details and don't forget to use my promo code JOURNALMAY1 to receive bonuses on your account and start trading with extra funds. Pocket Broker offers more than 130 assets. You can trade currency pairs, indices, stocks, and of course, cryptocurrencies, all available 24/7, so you can trade anytime you want. One standout feature is the BTC ETF. Pocket Broker is one of the first platforms to offer BTC ETF trading with potential returns of up to 92%. And even more crypto assets will be added soon under the best trading conditions. Now let's talk about the referral program. Pocket Friends, if you invite a friend and they top up their account and start trading, both of you will receive bonuses. For example, if your friend deposits $50, they will receive an extra $50 bonus and you get up to $10 credited to your balance. All you need to do is create a referral link, share it with your friends, and enjoy the rewards. You can deposit and withdraw funds using cryptocurrency. It's fast, convenient, and secure. Withdrawals are commissions free, which means you keep more of your profits. As you can see, Pocket Broker makes trading flexible, accessible, and rewarding. Subscribe to the channel, like this video, and follow the link in the description to register on Pocket Broker. Don't forget to use my promo code JOURNALMAY1 to get extra bonuses. Thanks for watching. I wish you successful trades and see you in the next videos. Mana, wena sana. Zokubulala wena. Ungena umfazi wena. Ungena umfazi wena. Ungena umfazi wena. Wena baba. Ungena umfazi. Nifunanda. Uwashutisa amakhondom wami. Uwashutisa amakhondom wami. Ngosufunanda. Uwashutisa amakhondom. Ungena nje wena la. Zokubulala wena. Zokubulala wena. Awumesifisa ngilungiselo. Yini? Untwana yami arunyenza so. Unyenza so. Wena love. Ngiyakuspanela ngiwenzela everything. Gayi mali ukuthi uyofunda. Unyenza so. Unyenza so. Imali yakho yenzani? Ibhatala school fees sakho. School fees kuphela. Ngathi ngidla school fees. Mangishiyela lokho. Ngidla school fees. Udlala mfana lo. Ngidla school fees. Wena ngoba uyahluleka wena ukungidla. Akuthi wena uyahluleka ukungidla. Mari why boy? Uyabi kanjani? Usana makamera yini? Manifebezela thina siya. Wena ayikho right le. Wawunyenza so. Uyazi ukuthi uma wami uyalamba la khona ngenxa yakho. Ulambela wena. Nami ngiyalamba. Nami ngiyalamba. Wena zokubulala wena. Ngeke. Wena zokubulala wena udlala umfazi wena. Wena udlala umfazi. Udlala nini umfazi? Mshayelani pho? Wangidlela umfazi. Why ungishaya? Usho ukuthi manje namanye emsebenzini wena udlala umfazi. Mama miyeke mama. Awube. Angeke. Hey, microwave ngikuwela. Hey, ngizosilimaza phela. Sifiso baby. Wena baby yami wena. Usisabona manje sifiso. Miyeke. Mayiqala wait. Good. I can't. Wait, my sis. Good, my sis. Ngeke. Mama masende mfana yazi. Amasende nawo. Ukwazi ukunyoba wena. Ukwazi ukunyoba. Mama ningaje wawukhethe Wayingezena. Wozala wena. Why inisa na makamera? Uhlayisithe boya mo di chesting. And batho ba sebenza Alright, angishahlule konke umsebenzi bona nogwayi wawenza. Alright. Uzupheke lapho wena ufunani? Mina Angapheki ke lapho. Wena uthatha into zakho uhambe la. Awusafuni lento le. Uhambe la. Phela ngizohamba benzani? Awufuna wena fana. Uba. Wena ufuna Ukubone lokho. Uyayithanda le ndoda. Uyayithanda le ndoda. Ukuthi uyasho ukuthi ayikho into ongakwenzeli yona Nkosi yami. Yini Uthi uqinekela ukuthi Ungenzela mama yini? Manje why inisa na makamera yini?
Why bafetisa namakhamera? Wawuhle umfazi. Ungela mina umfazi. Wena yini uyahluleka? So wena bawufuna ugwayi Mina ngamnelisa ngale. ngoba lokho ngathi Ngihamba nayo wami. my brother Oyamthatha. yebo kiyona nje na ema esisesangana nekamkhulu kibo yabo bomba indoda le Wena sisi mana wo. Thula sana. Yeah, wo. Buzi question Wena usuka la angiyabona lo mfana lona. Yini enhlaki kwenzakalani ngawe? Wena ufuna Ayifithe wena uyishimane wena sasa. Awusenyishimane. Uyishimane. Why uze namakamera? Lapha ngikuthemela wena. Uze namakamera. ababiyazoyenzani ufuna bangekho namakamera sisi uzokhuluma okay mama Wena kahle hle uzoqhathizwa wena. abantu Wena uzoqhathizwa wena. Uzoqhathizwa. Ngomba ubufebe bakho angifebi nawe mina so ithi ngikhulume Man, nisuka la nisuka khona nisuka la nisuka khona. sizogada abantu abafebezelayo Nizogada. laba amaphathi wabo uyabona mawufebezela nje kushuthi amaphathi wakho awulusi ngoba ngeke uzukhona ukubamba iheavy load kaningi ubamba udla igirlfriend ka cousin yakho phutami njalo Ukuthi uyahluleka naye. Uyahluleka. Noma ufuna ngikaye wena. Na ufuna nginike. Ufuna nginike na. Ufuna nginike. ugwayo ofebayo mina Ugwayo febayo. akibathi ugwayo efebayo Ngizokunika. Ahambeke namakamera akho la. ufuna ukupha mina ugwayo wakho Sene izinto eziningi ngabe kusamele sizenze. vela ngizosatha vela dala ngifuna ukukusho lokho Asingright. nami ngiright Yenza so manje. yebo mayisisi Yazi bengazi ukuthi lento izoyenzeka, yazi angikholwa. gayo ukhama Angikholwa. kuphi kuba bekaqhamuka kubukwazile wazokhuluma nami why usetha amakhondom wakhe ushiya amakhondom ayi9 sokuselelwe yi2 uloko wena wawungasithengela amakhondom if Ubani? ulala Usebenzisa neMax enjalo, angisebenzisi lona. Uba mina ngisebenzisa itrust mina. Yeah? Wena mara mfana uyangidelela wena. Ngidelela ngani? trust Yeah? Ngimthanda lo mntwana mara. manje ungenaphi ethandweni lakho khona ukungenzela izinto Mara unjani ebhedeni ukhuluma yini nami ukhuluma nami laba abana amakhondom basebenzisa Ungazongikhomba umuntu okhopha amafingila futhi ungazongikhomba. bonke ayi9 ambi anganje wena ungalala wathi ngikubuze-ke mina-ke njengoba ezenawe-ke wena ungalala nomuntu othi athi 1 2 esathi mina ngikhathele ithi ngikutshela mina ngoba ngumuntu okhona ucommunicate ngamtshela ukuthi baby into kanje kunini ngimtshela into eyodwa ulandi cousin kunini ngimtshela into eyodwa once yakhona wangamiyekanga ke wala cousin ngizomyeka kanjani ngoba ngifuna yona le mali anginandaba Ngiyakulaya. Yazi kwenzakalani no? Angini ufuna ngikhipha amaqiniso no manje. Ngimlanda amakamera wena. Yeah. Sakhumbula ukuthi nawe washaya uCherry wami. Ngishayiphe back ke no. ubani oshayisho kwakho Liyo yena lo. nina nithathela namanye Hayi, mina lo ngimthatha ngoba ngimthanda. sisi thungitshele bheka ubulima befamily uyabona ukuthi islim Ngiyamjwayela wena. Uthekwe. Wena mina umfazi. Futhi Umfazi wami. Wena uhamba. Uyamthatha. Hamba mfethu. Ngizohamba. Ya uze kimi. Anginuze febe mina kwami uze kimi. so wena ufuna ukuthi ngihambe late mara vele hamba Ngithathe lento yenu bafethu. angisiyi Wena ukhuluma usho ile nto yakho awuyisebenzisa Wena ngakaphela Yithi wena uthule wena ukhuluma nix. Khuluma lento yakho le. Thatha amakamera nawo. Wena into yabantu kungcono uthi into yakakhuthi wena uyinto yabantu Yabona lalela. ungamkhombi ayisebenzi kanjani. ungazongijwayela Wena kabantu lamaqanda la kimi. Namajazi wanukayo fusa kongiyeka. Uyanuka ugezi ingakhithekile intombazana ingakhithekile. wena uyageza shuthi nawe uyanuka ngoba ulala nomfazi wendoda enukayo Manje mina ngibulala. ngoba ulala nomfazi wendoda enukayo usho kanje Wena intombi yakho since yathenga mina akekho ngixoxeli kona uzinhle. uthenge Yes. Since athenga insipho ngoJanuary. Namanje sekhona lo nsipho ngayikhipha. wena uyageza Yeah.
Mina ngiyageza mina. Ngoba ikhazini yakho uthi ayigezi mawulala nentombi yendoda engagezi awugezi nawe kushuthi awugezi. Ngoba mina ngicela amaqanda kini. Amaqanda awuthanda. Ufuna ukudla. Laba basile bakuthathela amaqanda bakuthathele namaqanda. Ungazobheda wena uqala umama wena. Wondlo mama wena. Mina security ngiyazondla ngondla nalo. Ubani? Yela wena wangisola ngathi sikhuna niyalalana nithu. Wena ubani losizoni ukuthi lady ubani losizoni ngicela ukubhalala nawe sibhalile lady blue. Ngicela thulala naye lo ubani wena mangibekile ngiyasebenzela. Ya kanulala naye. Wena wisifebe. Uyafeba wena. Uyafebela. Mtshele. Ubizwe ungalandela ukusiza ukusibe njani yakwazi ukubela kwazi indoda. Awukwazi bela indoda. Lady Blue. Uyafeba uzongilalela wayi mara uqeda ukulala nekhasi. Ungenaphi? Wena ulali naye yini? Wena into ezicela ngithife wena. Hamba khulisa itoto. Hamba khulisa itoto. Uyasuka mfana. Hamba khulisa itoto. Wala kumkhuluma ufunani ke la mawasi bona ukuthi uyangihlula ufunani ke la manje mina vele ngikhulume ngesikhathi sakho vele khuluma usafuna ukukhuluma na usafuna ukukhuluma na khuluma hey khuluma I don't know what to fight guys. Khuluma ngeke wala kusibamba nawe nje hawu sibavimbe tu isigora lesi yabona lesi sigora lesi wena wena uzosindela ukuthi uhamba nama camera lama ngifuna kulwa nawe hambani bafethu uhambe naye imvumo yami ngifuthe kwena sane yikumi yakhe wayongibamba baba yena akukhona wena sebimshaye hamba wena usingeni badala usisiyaphi kathini usishalo umfana lo ufuna ukhlala naye phuma naye ibhadala yini ya usibhadala wena bebozoshana into le baby senginyanyile manje uzoshana umuntu vele ngihlala naye ngizohlala naye ngoba le room boyfriend akho ungenaphi yena ngeke ngijame bakudoma kumele kiyo nja wena nja wena nja ngizobulala hayi khiphani impahla roomini lakho ngeke sosikhipha ngesikhathi size ngayi mina ngizakunceda ngidlela umfazi yabona ukuthi njengoba sizani yena uyangithendisa lento yenzayo uyangithendisa lento yenzayo wayengilandela amakhamera baba awushayela angiyeke kwendoda angibafuni futhi lamadoda I don't wanna fight kuthi angifuni ukulwa sis man stop it angifuni ukulwa ngisemsebenzini stop it yazini sana ungangilwisa usura ngithishwa wena fana mizokubamba yazi wena ha zokubamba sazohlangana zokubamba lo mbuzi wami lo wena angisakufuni la uhambe ubane lokho leli le room leli imali lapha yini leli room walifuna libhadala yini afuna kwazi ibhadalwa uwe ngisephuma la angeke ngicela ukukhuluma nawe bhadala yini sikhulume angeke nawe wawenza angeke phuma la
Uzoma la inyawo. Owenza ikhazi lakho Ah, ngeke. anibekela Kuthi lo uyaphapha lo. makawenza something njengoba Angeke ngiphathola yini mina. Asindawo Ukuthi wena asindawo lekhazi nakho makungenze Nosifiso sinda Awucabangi ukuthi angathanda Angeke yenze lo. Yazi Uthi mfethu lo uyasebenza yabo. Mayisebenza. Uyahluleka ukumnika kahle. Mina ngiyakwazi ukunika ngendlela ekufuneka ngiyenze. Mina ngabe sengiphumile kuwe ngaba ngizangiyenza yonke lento le. Ngaba ngizangiyenza yonke le. Kuright wena ungayijabulela lento. Ungayijabulela yazi lento. mina into engizokutshela yona kuthina le yeke i-girlfriend Ungangibambi. Phuma la insini. Ngiyamthanda mina. Ngiyamthanda unginikeza kahle. Uqala uphume. Ngiyamthanda. into engizenza awufi like my brother Angingiyambona. sasikuthi bathi hayi my brother lisikangayana ngidibona ujwale lento limatha Wena zokubulala fana. Wena hamba nawe. Angeke. Hamba na. Ngifuna ngiyibambe. Hamba. Yeke. Hamba. Yeke. my Cela sis uhambe man. Angeke. Ufuna ukulala kuya emsebenzini. Ufuna ukulala. Futhi nalombhede Angisuze nawe. Angisuze naye. Mina bengaza ngakashayisa lesikhathi. phela mawuthi wena lokuthayi ukuthi ufebe. Mina ngena phi Ukuthi ufebe. Landele ubani ofebile between mina nawe Ayifune wena, ifuna wena. ufebe bani Ifuna wena. Wena ukwenza lezinto uyafeka because uyazi ukuthi Mina ngizolala ke la namhlanje. Yebo. mfana ngiyabona namhlanje ke. Siyalala thina la wena uyahamba. Hamba naye. Hamba nabantu bakho. Hamba namakhamera. Hamba nabantu Wena bakho. thini kutshele mfana. Hamba nabantu bakho. Angene usuzwile indla kusiye yakho. Hamba. ayisekho indaba okulwa asenzeni so my brother uhlale next door ngithi uyayithemba iroom yakho kahle kahle uyayithemba kahle kahle hambani eroomini yakho wena nosisi ke for ini siufebela wawufebele kumini omini umjita For kahle ini. uyayisaba leya room For ini ngisaba ini inani sisi. Angithi Ngempukana ngithi wathi wathi ngithengile ithi isifuthi ukuthi Unothule awuthule yakhuluma indoda ekhuluma iroom yakhe yenza njani Ngempukana. Thula yakhuluma kuba indoda ekhuluma kakhulu Ngisizile thula. wena. my brother iroom yakho inempukane manje ufuna uzofebezela Angithi mina ngizena. Mbuzi oda shaka sikhuluma wena hamba wayifebe naye. kumini Hamba naye kwela naye. ngizomenza mina ngilalani nje yazi my sister nale room angilidingi yazi Ngendlela okhuluma ngayo. ngiyasebenzela wena Vele, sister yazi yeah. nale room lena ngilidingi ngizokutholela iroom impatala wena hlala nalo Impahla zakho. hayi khuleka sister nakhona bhuti wayi my brother senze so wena if uyalithemba Baba hayi. fana ngijwayela my brother if uyalithemba iroom lakho ngifuna ukubona something hambe eroomini lakho Ayenzani? abathi iroom lakho Angeke. Uba. Angeke. hey room lami Angeke. Wena Angeke. sengiyabulala umnyango la. Angeke. Uzokhanda. wena fana ngizokubona isigolo nawe namhlanje ngizokubona isigolo. uzobona amasimbo enyonga Awulazi, yayina Ngiyakutshela, awulazi. mfana. Uyalazi. uyibonile Uyibonile. itotolosi Ngiyaba ngitshela ubhebi ukuthi ngani Vele. Utshele ubhebi wona uyibonanga Uba. wena ufuna netotolosi leli ndoda ubani? why ubheki itotolosi ikusho Ungitshelile mthithi akamnelisi kahle. Akamnelisi kahle. Akamnelisi kahle. Yayi mkhulu ngibuzile ngathi ungasilala naye wena. Uba, ngiyamnelisa, ngiyamshaya. Waya kumkhulumela. Yes, ngiyamshaya. Ulala naye vele. isifebe lesi Uba. ulawo isifebe lesi Hayi, ujwayela yes. kushuka daddy Next. ngamthatha Shame. kushuka daddy Next. ngithi ngimenza umuntu Ikhetla linje wena. sekafeba ngawe Buk. Yabona? Yabona ukuthi la wayiqhatha Buka wena. Buka. Bese usibheka wena. Uthi igazi lami Bheka. Usayithola into engade yifuna. Bheka. awusikayitholile Usayitholile. Wena nje besabe Bheka. Yabona? ebesapatanisa. nize niyabuza Vele ukwenzani? Ufuna ukwenzani? wena Ufuna zokubulala ukwenzani? sikhulume nendoda yakho ke leyo feba nayo zokubulala mfanana Hayi sokhathalele sofuna le. yasifuna yona sengifuna ukuthi angiseke Akuboneke lokho. ngifuna ukulungisa yena Hayi angeke ukuboneke lokho angeke. Umlungisi wena fana Kingakanani? my brother bheka into niyenzayo uthatha nenzipho zakhe uyaphi? Angeke Aphuma uyalo. yephi? Aphuma ayephi? phuma baba ngicela uthathe icathulo zakho uphume mina ngifuna ukulwa nawe please phuma yes ndoda abantu Ngiyabalela. ngene kumina nokuthi ungamjoyina shit. ukuthi awuthatha usisi naye Angiyindawo awuyindawo yakhe awuthi ngibheke Akho angazi baby ukuthi uphuma uyaphi. Buya. Uphuma uyaphi? Hamba. hamba Hayi ngifuni. wena zokubulala Hamba wena.
Guys, let's see basekele so ke fukuza taba tsa bo di condom. Ke fukuza ntho tse di. Oh no. Baya. Wena uzoyikhuluma wena. Angeke mbulalele njaman. Zolimaza. Angeke mbulalele. Yazi ukubulala ngoba ufile nje ufile phela wena. Ungabani hawu. My brother. Angeke mbulalele njaman. Yes, Saskuti. Yo, protect man. Ungalingi. Wazobhekala njalo. Yakala nje usulimali. My brother, uzolimaza nabuyo. My brother, stop it. Stop it. My brother, stop. Stop. Wait. Don't come here. Wait. My brother. La uzokubulala. Whoa. That's Bashimani ba. Gucci bathi. Gucci. My brother, Baby. Yakala nje. Hayi wena. Awuyeke. Njwala wena. Stale kabwe. Asambe baby. Zonya fana. Lobe kuminyaka Zonya. Nelson. Sonya wena. Sonya wena. Zonya ngiyakutshela. Sonya wena. Budala le. My brother. Eish fuck. Gucci, my brother. Uthe kunempahla zakho kumini. Ngempahla zami lapha emini my sister. Manje ukhishwa yiba uzokhona ukufocus. Ngizofocus ungawasti. Sengisho uzokhona ufuna ukuthi. Hayi khona manje ngizohamba ngiyemapehla. Yeah. Ya ngiyolela khona mara ngizobuya na ubhuti wami ngizothatha into zami. Yes. Yabona. Okay. Sifebe kabi. Wait. Yana. Ma. Usabuya. Hayi ungasibo. Usabuya. Ungasibo. Hayi wena sokuna thina ke manje. Uyabi. And ubhuti ufuna namaqanda wakhe fridge. Uthatha amaqanda wakhe. Sisa amaqanda kuphi? Abaqanda ababi. Hayi Ukhalelani. Ukhalelani. Ngicanga usi right lento enzo lo. Amdala kangaka. Wayengakhulu. Wo my sister. Yaka ngizokhuluma naye mina. Umuntu wami ngithi ngisemsebenzini ngimezele. My brother buka lona what's wrong? Yebhuti wami. Singeze so. Phuza amanzi. Inkinga yini? Yeah? Utafana. Isho bhuti. My sis why all? wenzani lo yini lento ayenza yini lo doda wenzayo? Ufuna ukuthuma ngayo uyapi? Uyapi nani bekayapi nani? Unsaphi ubona usakusindoda. Hawu. Usi ubhuti athi ucela amaqanda wakhe. Amaqanda angeke azawathola. Lawa wathengile. Angeke. Anifuna ukupha ubhuti amaqanda wakhe. Angeke uzokubona lo. Ngibela ini manje? Angikhala. Ngicela ukuphuma. Uyabona la sisi wami I'm not laughing. Phuma. Ngikubhala ifeng my brother. Angeke brother uzothatha amaqanda wakho. Angisekho emodweni sisicela Hayi ningiphume. futhi kwena Phuma ungazongishaya. ngene. Hamba bhebosi. Yo. Hayi akunankinga ke kusasa thina sizoza nothando. Hayi awuphume. Phuma. Hamba kwena man. Hamba. Hawu. Wena uzibamba thina ungabamba. Hayi wena. Wena hamba nonke. Yeah. I'm very now. Awuhambe. Wena fuck off nawe. Ufeba nawe. Sara sifebe. Sara sifebe nendoda Wena uyinja. Uwe nogwalo wakho ufuna ukubamba. Uyawazi ukubamba kwena. Sengizohlapha wena. Unganya. Ungiyeka. Unganya. wena sala wena sifebe. Sebe uwe. Usinda ngabona zakho lezi. Asambe nawe Bathe ingumi yakho ineyibhukani. Wena. Hamba lungisa irumi yakho. Wena. Bathi ufeba ekumini. Awuthula. Yabuya fana lo. Awuthula. Yes. Yabuya na Yes, baba. Awukhomba so. Asithula lezo. Nawe wena man. Bazolokhu umkhomba. Wena usala wena. Siyakhangeke sobizothemba sizokubhakela izinto. Salani ini lokho nifebezela namaqanda abantu. Uyafeba. Udla namaqanda abantu futhi hakila feba luna. Nawe sifebe. Hayi ungazongijwayela kabi wena ngifeba nawe mina. Nenginuza incane. Yu. Idlale enkulu le ngalapho. Wami anyeke zibe inkulu as long as iziphethe kahle. Anyeke ikhule. Uyabona into encane into eziphethe kahle. Angeke yakho wena. Laba Wena ungabadoda uhamba nawe ingaki? Mane, ayi4 uyi1. Bazotshela mina ngoba ufela. Wenja. mina angifebe. Awuyeka umuntu wami wena. Hawu. Ukalala embhedeni wami wena. Uzolala kuwo. Uzombhebhela phansi. Manje. Ukalala embhedeni wami. Manje.
Anihamba nginayo episode. Angibani ukuthi sekwanele ukuthi bena aniphumela. Hamba nabantu bakho. Uthi Hamba nabantu bakho ukuthi ngekho. umuntu wakho enkulu. Uwazi Mama enkulu ufeba namadoda ayi2. Wena ayifona uhamba nayo. Hayi inkulu ngesidalo. Wena fana. Yabuya wena. Othabiso good. Angeke ukusikhuluma ngemomosi la. Ngiyasikhuluma ngemomosi la. Ebaba. Uthukela lempetheni wami wena. Wena ngithe futhi khona. Umphethe wami lo wena. ngithe futhi Yabuya. ngithe futhi Ayisalani lokho nifebezela. Mina ngisakhulumi kakhulu abantu abafebezela salani nifebezela bo. hamba naleli dada lakho le. Maka wena mbolungisa. Wena Udla namaqanda wabantu. Uthi maqanda, bathala amaqanda abantu. Udla indoda umfazi. Uzazi ukuthi abaqandi umfazi womuntu. Uzudle namaqanda wakhe. Lawa wena ukhuluma njalo wena. Amakhondom wakhe. Wena ukhuluma njalo. Amakhondom wakhe. Letha amakhondom nishadise ngamakhondom. 92. Mufendi condom uzahaza wanuka nokwanuka condom. Wamathenga amakhondom wena. Hamba wena. Ohambela nabantu bakho. Yabo Security ndini uhlula umsebenzi uzoba isecurity. Uhlula amaqanda, usekela amaqanda wena. Wena amadoda angaka wena. Futhi nawe labadoda akho wena. Hayi wena, awuhambe na. Awusibamba. Usibamba la bithi. Usibambelana ngabantu. Anihambe nonke hambani. Futhi hambani. Nimele nahambani. Hamba wena. Wena hamba. Ayisike ngathi bathulwana but batamphusha. Hambani. Hayi. Yo, mara okusalayo nifithisa Ukhuluma manje. Ngithela amakhamera ngasifize lawo. Ngithela amakhamera ngasifize. Yes. Asiphize ngukuphize nami. Yes. Asiphize abantu. Usiphizekile wena. Asiphize ngukuphize abantu. Wakumele usiphizeke kudala. Relax, usiphizeke kudala. Ushaye wena. Ushaye ngukubonisa ikati. Ushaye. Ushaye ngukubonisa ikati. Uzokushaya. Yes. Yes sir. Thanks God hand sharp bathu babahula. I'm so happy. Uthanyela. Yes. Uzanya. Uzatshela ngokushaya lo sis lo abantu. Ushaya bani? Ushaya bani? Ushaya bani? Ushaya bani? Amaqanda babantu bakuthi. Bamba lo muntu akhoze nayo uyakhuluma nami. Bamba yena lo. Bamba lo. Bamba lo. Kujike naye bayahlanya bayenge. Sicela sifana nawe. Hamba febani ke. Yobheke siyakhona. Kuthi asi. Bathu baba ulakisa zakithisa bathu bathu. Febezelani ke? Yasefe. Thangani amakhondom. Ngisamile. Ngiyenzani into zenu ngithi ngiyafesha. Shona Wena usuthiswa amaqanda abantu. Sibona esincane. Akuzobe isifebe esikhulu. Ubona mina nje Hayi ngonza. ungamsukeli ngama morals. Shem. Uyabona ukuthi uphi namakhamera. Shona ngani wena. Noma nje ngishaka uphuma lezi nkophe lezi. Ngoba awukhona ukufaka i-girlfriend yakho. Ayisuka. Mama khona ukufaka i-girlfriend yakho uzoziya kanjani ezami? Laba bayaqaga yazi. My good, okay. Haba ulimaza. Wakhanya o. Batho ba baholo. Ngikuba le ntshakele ngifothe yamayo. Hona le batho ba hlanyang. La feba, re le thola le feba, la re wa kaletsa hore balwana hona mo ke kena. No re tola ta abuti Themba, ha re lata abuti Themba, re tlo khutlela le yena mole. A tlo nka diaparo tsa abuti a dipake. O bana butu ga sa batla go dula mole o batla go ha bona mapetla a tsho ke le lona if le febezela nna no le dipulwa ka speed ke tlo fitla ene le tla lwantsha lena le nne le re nisang shaya ne tseng le tseng mago salang I'm protected my man so batho ba hule ke tla le bona ne ke kopa se ke le bona ngfollow ko Instagram le ko TikTok ke Lady Blue 080 # yes baby le ko Facebook batho ba hule ke fitile ke a kopa le tlo gona go thola di updates especially le ba tang Facebook ke Lady Blue yes baby check out fellow Lady Blue yes baby Facebook follow batho ba hole sentse ke le mocha ke le rata go fela guys and I'll see you in the next episode asame good sola ndithemba lo sisu yahlala yazi ana voice ami